Omunye wabalandeli bamaskandi ukhala ngokuthi abahleli bemicimbi, abanikazi bama-shows akuma-radio, akuma-TV athinta umaskandi abayeke ukuthi belokhu bexina abantu ngokukhuzani. Ukhala ngokuthi kuzo zonke izinto nje ey'thinta umaskandi kuhlale khona uKhuzani, kuphi nangu uKhuzani, nangu uKhuzani. Uthi le nto leyo isiziyabakhathaza futhi isiyababhora, abanciphise kancane ukulokhu befaka uKhuzani kulezi zinto abasuke bezenza. Hhayi bafowethu, Sesikhathele bakithi ukufunza uKhuzani ngenkani. Ayeni siyekeni nje ngoKhuzani bakithi. Lolu hlelo lushashashasha seluyaqala nje ubroadcast luselusha. Sesihlohlwa ngoKhuzani, sihlohlwa ngoKhuzani. Kanti abekho nabanye abaculi bamaskandi abakhona. Kanti sohleze sifunzwa yena ngenkani kanti yini? Lento phela isibonwa na ingane encane lento, uthi ayikho lento. Ayikho nje lento kaKhuzani. Hayi. Hawu, yonke indawo nje yena akasali uyashuthekwa Mutira. lolu hlelo kuthiwa likhandelo umaskandi sekugqama yena manje umaskandi bengaka zingaka ingane eziculayo. Hayi kahleni bafowethu, hayi ake nibe ne-First South Africa, hayi ngeke kanti kose kube nini lokhu sinabukelisana noKhuzani.